oshile akusumuzi oshile lo ungizwe lo ahlala kuwa ushanga abantu la bekhona bese kuhlala imbuzi Ningizimu Afrika Mzansi sanibonani nginibingelele kuphi na kuphi la enebukele khona ke makuthi ke usuku lakho lokuqala uyithola ke uhlakana nalombukiso ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la subscribe ku channel ulike ivideo ebese ke uciphiza i-notification bell wenzela ukuthi ke mangifaka ivideo uthole i-notification then bese uyangena ngokusheshsha kwevideo uyayibuka lena ke iZiku TV siyaqinisekisa ke ukuthi ke sikulethela ke lolo daba olusuke lusematheni ngalolo suku inganza kwethu udaba okuyilona ke olusematheni njengamanje udaba lokusha komuzi kaNgizwe eMchunu kuyatrenda nje kakhulu lokho umuzi kaNgizwe eMchunu izolo kuvele indaba ezokuthi ushisiwe zavela ithombe avela amavideo but okusolisayo lama video lawa noma lezi ithombe lezi zivela kumuntu oyedwa of which loyo intatheli uKing Zoso News uKing Zoso News okuyena futhi ophinde asondelane kakhulu noNgizwe eMchunu. So abantu ke bahlukene kabili kunabantu ababelivayo ukuthi umuzi kaNgizwe eMchunu ushe ngempela bese kuba nabantu abakholelwa ekuthenini ke kungenzeka ukuthi kusaqhubeka icontent kunalombhemu lo engimfakele isithombeni abanye benu bayamazi ongenzeka futhi ukuthi abanye abamazi igama lakhe uThabani Hlatshwayo ikakhulukazi amavideo akhe wenza kakhulu ku TikTok enze abo live mhlambe bese ke thatha leyo video ka live bese eyayiposta ihlale kwi account yakhe ya TikTok so uyahlupha ngiyamazi umuntu nje okuphiwe ukukhuluma ikakhulukazi icontent yakhe igxile kakhulu ekuthenini expose inyanga eziqola abantu so nakulolu daba likaNgizwe eMchunu ke usephawulile ke kuningi akukhulumayo so kune VAR ayenzile engicabanga ukuthi ke futhi iningi labantu elihambisana naye kule VAR yakhe ukhala ngokuthi lo amuzi oshile akusiwona okaNgizwe eMchunu akusikhona la kuhlala khona uNgizwe eMchunu kodwa ke nganza kwethu angalande kakhulu angudlalele ivideo ye VAR kaThabani Hlatshwayo from TikTok ngimazela ku TikTok nayi le video le. Okay bafowethu manini ungizwa kabuyela uNgizwe eMchunu ufuna nje ukubuya nalento yakhe uNgizwe eMchunu akusi umuzi wakhe loshile angithi lo umuzi kaNgizwe nginasi isithombe sawo thana ngisibeke la isithombe sikaNgizwe na umuzi kaNgizwe eMchunu lo ahlala kuwo akusiloshile lo musana ukuthatha isithombe somuzi ahlala kuwo nisimatanise naloshile akusumuzi oshile lo ungizwe lo ahlala kuwa ushanga abantu la bekhona bese kuhlala imbuzi akushanga lapho ngicela ukubuza uma ukuthi nithi ushile loyo yilo obohlala lo muzi loyo ubuhlala unkosikazi kaNgizwe nanko ingale nkathi ungizwe unkosikazi kaNgizwe ethi yena uyathwasa ungizwe wamthatha wayombeka le kulomuzi lo le embumbulo wahamba lo nkosikazi lo uma ngabe sehambile lo nkosikazi uyabona ukuthi phakathi beyingekho ifinish nali phakathi lapha enzansi right nali phakathi lapha enzansi mana ngikhombisa irondo nali irondo ngicela ungikhombise usofa ukuthi usofa ushe ngakuphi nali ngaphakathi la umuzi ngicela ningikhombiseni usofa uthi usofa ushe ngakuphi awukho usofa oshile alikho ikhabethe elishile phela konke lokuyakungcola ukukhehleka kotshani kukhehlekela ngaphakathi so guys please stop lentiyeni yanyanyisa iyekeni ngicela ningikhombiseni usofa oshile la ifurnish yakhe ifurnish eshile ngoba into eseniyenza manje senipicmixe umuzi lo hlala uNgizwe nomuzi oshile lo muzi lo oshile akusilo ohlala uNgizwe bhekani la kunotshani phekwamaronda ngithi niyabona utshani phekwamaronda lo ohlala uNgizwe awunawo utshani phekwamarondo lo currently ohlala uNgizwe nanku awunawo utshani phekwamarondo so bengicela niyilungise leyo ningalibele nitrendisa into engekho ku social media ngicela nilungise lungisani le ningayitrendisi into engekho ku social media umuzi oshile akusilo ohlala uNgizwe no umuzi ohlala uNgizwe ushanga lo shile yilo ohlala imbuzi
yiwona oshile. So mana ke kancane ungatatazeli ngiwubukela ukuthi Ake ngaza kwethu ngithembe ukuthi ke ivideo niyibonile, iVAR niyibonile nonke ukusuka kwayo nokuphela kwayo iVAR by uThabani Hlatshwayo. Okwakho awudrophe i-comment kwi-comment section ungitshela ukuthi wena ulibona kanjani lolu daba. Sikuthande TV ngizohlezi ngikhona ngulethela ke indaba eyisematheni usuku nosuku. Asihlangabezane kwivideo elandelayo.